Bingelele mina nguVelando kwaThwala ngu-chairman kaSizwe Transport Association based eGoli ukusuka ePark City naseNkomeni kwanamhlanje ke sila eNewcastle sihlangene ke nohlalo bama association wonke iningi lawa based la iKZN ngokulayisha ke alayisha shone eThekwini. So ke inkinga esihlanganise namhlanje sibe sinomhlangano ngeviki eliphelile. So ke nathi ke esisebenza ukusuka eGoli siye eThekwini ngoba cishe yona association eyodwa ukusuka eGoli eya eThekwini eyenze ijoint venture noma ukuhlanganyela ngokusebenza neDurban Long ukusuka eGoli siye eThekwini siphinde sisuke eThekwini sesihamba neDurban Long siye eGoli. Besinenkinga ke mangabe senza ama application manje nje kulezi insuku uma senza application yokucela ukulayisha ukuya eThekwini. So ke kune procedure ke yokusebenza kwe operating license ihamba kanje. So wenza application wena uyi association basic lo masipala noma ezinze kulo masipala ukuthi uya eThekwini njengathi siusizo transport sisuka ePark City. Masiyenze application yethu ingena kwi-Department of Transport bayithatha ke bayise kumasipala obizwa ke nge-City of Johannesburg. Umasipala ke bese eyithumela ke i-application kumasipala weTheku la sithi siyakhona. So ke mayithumela kumasipala weTheku, umasipala weTheku ufuna aphenduleke naye ngokuthi uyayazi ke association yakhe nayo ebizwa ngoDurban Long esebenzisana noSizwe. Kufanele ke accept ke leyo noma ivume leyo mvumo esicelayo ukungena eThekwini. Manje umasipala weTheku ke ayisesinenkinga ke nathi ke masikhuluma ke kulomhlangano besinawo ngeviki eliphelile nama association esebenzisana nawo ke akhala ngokuthi akusinkinga seGoli kuphela, inkinga ya all over mhlambe iSouth Africa kubo bonke abalayisha eThekwini ngathi banenkinga ukuthi umasipala weTheku akasavumeli noma akakunikeza imvume yokuthi uze eThekwini. So kusho ukuthini ke lokho mangabe iapplication yakho bethi bayi decline eThekwini yokuthi uze eThekwini, lokho kusho ukuthi umzila wakho eThekwini uyiassociation uyaphuma ku-operating license. So ke mayi member i-apply ithi funa imvume yokuya eThekwini, umasipala weTheku ethi cha sivume leyo mvumo. Kusho ukuthi umasipala weTheku usuke ethi asadingi abantu eThekwini abantu sebaningi ngokwanele, ngoba inhloso ke yokuapply ke usuke wenzela ukuthi uhambe ngokugunyazwa uhulumeni ukuya eThekwini. So ke mangabe uhulumeni ke engasakunika imvume yokuya eThekwini wena ke ngemoto noma ngetekisi lakho, kusho ukuthi lo mzila sewuyaphuma ke elicensini yakho, kusho ukuthi awusenayo imvume yokuya eThekwini. Inhloso ke yokufuna imvume yokuya eThekwini sisuke sihambisa abantu suke singafuni ukuyogcwalisa iTheku ngoba yena ama reasons wakhe umasipala noma izathu zakhe umasipala weTheku ukuthi uyayidecline iapplication yakho ngenxa yokuthi ugcwele eThekwini. So kuba ngazathi wena ke mawuyithatha ke wena umuntu wetekisi uthi kusho ukuthi lo masipala utshela ukuthi lezi imoto esi-applyelayo zizogcwala eThekwini, zizogcwalisa iTheku, kanti ayikho imoto ongavela uyithela upetrol isuke eGoli noma isukela eNewcastle iye eThekwini uthi ayiye eThekwini iyohlala nje eThekwini. Imoto mayisuka eGoli isuke ihambisa abantu eThekwini. So uma ungasavuma ukuyinika imvumo
unikeze association esemthethweni ewuregistile umzila okuye eThekwini ukuthi wena awusayifuni leyo moto izeThekwini ukuthi awusabafuna abantu eThekwini. So ke ngaleyo ndlela ke ila sifike khona ke esinqumeni ke siyama association ngeviki eliphelile ukuthi namhlanje ake sikuzwakalise lokuhlukumezeka kwethu ngoba kwesisikhathi mawuhlukumezekile mangabe uthule abantu abangaphandle ababona ukuthi uhlukumezekile. So ngaleyo ndlela sithi ake siphume ngaphandle komnyango singalosihlukumezeka ekamereni nje lo uhlukunyezwa ekamereni ungaphumi sesiphume ngaphandle. Sithi ake nizwe ke bagibeli bethu ngoba sizoba nenkinga ukuthi ke ngesisakhona ukunisa eThekwini kusukela nge8 nje ngile nyanga esizoyiqala ngolesihlanu uMay ziyama zonke imoto zethu eziye eThekwini so besimisa umzilo eThekwini. So ke siyayazi kakusinkinga kaDurban Long le inkinga kaMasipala weThekwini. So ke uDurban Long naye uzobe khale sethu nje sisikhala ngoba kanawo ama means noma ayikho indlela angenza ngayo ukuthi uMasipala asimukele ngoba ama rank aphethwe uMasipala. So ke thina singama user nje thina siyama association sisebenzisa irank odi rank kaMasipala. So uMasipala mayisethi irank yakhe igcwele ayikho into ongayenza usuke igcwele. Kodwa ke manje inkinga ke mhlambe angayiboni ke bathi umnumzana ngithi umuntu omdaba waseNdiya bebizwa ngomnumzana umlungu besasithi ubasi bese kuthi umdabu waseNdiya sithi mnumzana ngoba bekule level engaphansi kancane kumlungu. So ke umnumzana uRobin Chetty okuyena okuyi planning kaMasipala weThekwini uthi akasafuni imoto zethu eThekwini kusho ukuthi akasabafuna abantu eThekwini sebegcwele abantu eThekwini. So ingakho ke sithe asithathe ke isinqumo sokuthi ke kusukela nge8 May imoto zethu zingabe sayi eThekwini. So ke kuba bhlungu ke lokho ngoba kusho ukuthi umuntu omnyama uzohlala njalo ehlukumezekile ngoba mawungathi uyakubuka ke itekisi ligitshela umuntu ohluphekayo then kube yibhasi umuntu ongcono kube ama flight sekuyigwili ke gibela ama flights ke. So ke uhulumeni wala eSouth Africa abantu abathanda kakhulu laba banemali eningi laba hamba ngama flights ngoba ama flights aya subsidize amabhasi aya subsidize ukuthi itekisi ali subsidize. Yini yenza ukuthi itekisi ingasubsidize ukuthi lilayisha abantu abaphuwa noma abantu abangathathi intweni. Abantu laba bahluphekayo thina silayisha bona ke sibalayisha nje ngemali futhi engcono ukudlula laba abasubsidiziwe. Kodwa ke manje uthi ke uMasipala wayetheka akasabafuni ke labantu sibalethe eThekwini limgcwalele iTheku baku. So ke sitheke ngoba lokhu sesikufakile kuSantaco neSantaco ihlulekile ukuzamile uchairman weprovince usihlalo weprovince onondaba kwamhlula ngiyacabanga ukuthi nomkhize uDelinkani manje usihlalo weregion yaseThekwini ngenxa kaMnumzana uChetty uMnumzana uChetty uthakasa sifune eThekwini. So ke ngizocela ke ngime nje lapho ngizwa bafowethu mhlambe ngoba bonke labe nginabo chairman benhlangano abakhona eduze kwami mhlambe makukhona omunye ofuna ukugcwalisele ngokushilo noma azwakalisa wakhe umbono ohlukile noma ofana nowami akuveze bekuzwa abantu kungabe ngathi into kaVelanto kanti into yethu sisonke singohlalo bezinhlangano zonke. Ngiyabonga. Angibingelele umnumzane MA Mpungose uhlalo wasizwe transport eMnambithi. Lo kukhulunywa uSherman uthwala kuyikusuka kithina sisonke njengoyihlalo benhlangano. Ngoba kuyabukeka ukuthi njengoba uhulumeni mhlambe ngoMasipala waseThekwini eseqalile ukuthi aphazamise
umzila waseThekwini sinakho umuzwa ukuthi kungenzeka lokhu kudlulele nakwabanye omasipala kungcono into ukuyilwa isencane noma isaqala izama ukuyikhulumisa sivile ukuthi ingaqhubeki ngoba lento isho ukuthi siyaphuma thina njengosomatekisi ebhizinisini uma izohamba kanje uma kuzoba khona umasipala noma nje umuntu oyedwa omnumzana uShedi mhlawumbe unikezwe amandla umasipala noma ipolitiki mhlawumbe la ehleli khona avela thatha isinqumo athathela abantu bamatekisi engazange wahlala phansi nabantu bamatekisi mhlawumbe bekuyoba ngcono bomnumzana Shedi wasibiza wazosikhulumisa ukuthi uthatha siphi sona isinqumo lapho uma besithathela isinqumo njengosomatekisi athi akasasifuna eThekwini ngoba uma ethi yayihoxisa imizila yethu eyeThekwini kusho ukuthi uyasixoxa ukuthi sisebenze njengoba phela angeke usebenze welala iguni futhi ngiphinde ngigcwalise ekuthini njengoba uhlalo wami eshilo akuyona inkinga kaDurban long distance le inkinga kamasipala waseThekwini kodwa simazisile uDurban long mhlambe ngabafowethu abanye sikwazi ukuxhumana nabo ukuthi sinenkinga enje ngoba senze izivumelwano nabo sengixoxela nje ohlala bengihleli nabo ukuthi sake sahlangana noDurban long la sivakashe eThekwini salungisa lokho mhlawumbe ukushiyana kwethu nabo ukuthi nasithathe inqomo zingafani ukuthi sinenkinga thina esingena kubo siza kubo imoto zethu sezizophazamiseka ngoba manje imizila yethu siyahoxiswa bangaboni nje sesithi sesithatha isinqumo singabatshelanga ngalokho ngiqonda ukuthi ngithi lokho esikhuluma la bayakwazi eThekwini ukuthi sinenkinga kanje nabo ebahlula engaphezulu kwamandla ngakho ke sizothatha isinqumo ngoba uShemene seshilo ukuthi kusuka nge8 imoto sizomisa ukuya eThekwini ke sibone ukuthi umnumzana uShedi uqonda ukuthi abantu bazofika kanjani eThekwini ngoba iThekwini indawo yomnotho nje umnotho wezwe laseNingizimu Afrika useThekwini ihaba liyanenkulu indawo eno khazikhazi obuheha abantu abaningi indawo eziningi akukhona ukuthi nje ama-taxi maye lapha suke eyovakasha sinazi imoto evakashayo thina the tourism sihambisa abantu abayikoleni abantwana sihambisa abantu abayemsebenzini eThekwini kuningi nje imoto zethu abantu abahambisa eThekwini abasuke beyokwenza eThekwini okubalekile angazi ukuthi uma bethi imoto zethu akusafuna ingene eThekwini basho ukuthi abantwana bazoya kanjani ezikoleni ngoba izikole ezinkulu la kwaZulu Natal nje zokufunda mawusuqedwe ukufunda mhlawumbe umatikuletsheni iningi lazo seThekwini egitshelwa abantu abampofu ukufunda khona abantwana bethu kumele ukuthi sibahambise siphinde sibabuyise beze emakhaya akuyihluphi iDurban long lokho esizobe sikwenza lizobe basusa abantu eThekwini ibalethe emadolobheni esikubona besingakwazi ukuthi ubabuyisele emuva phela ngoba thina sobe singakwazi nathi ubabuyisele emuva kodwa ningabasusa eThekwini ibasela ibasa khona ngabe basakwaNongoma ngabe baseNewcastle noma ngabe baseGoli angiboni khona ozophazamisa iDurban long ngoba akuyona icala layo leli icala lamasipala ake ngibone ngibingelele kwabe indaba abafethu sebeshila abafethu la ngaphambili osihlalo simunye sewosihlalo sonke bo association ukupholaza iningi labo abala iKZN abanye nje baqhamuka eGoli abahamba bofika eThekwini nje nathi sihamba sifike eThekwini ngenxa ukuthi izinkinga eyodwa umasipala weThekwini ongafuni ukuthi asupporte ngeimvumo sibe senza umsebenzi obalekile siyacabanga ukuthi akafuni ukunderstand ukuthi sisebenza kanjani so masipala sonke sibambisene njobe bewasho nje usihlalo wethu weregion yaseGoli ukuthi masuphuma kumasipala wakho su long distance uma uapply operating license sekufanele ke lo masipala uhamba kuyo asupport ukuthi cha imoto yakhe izohamba la ngoba imizila isuka ivele seyikhona sesiyihlelile njengo association ukuthi isohamba kuphi nakuphi kasixakako kweThekwini kusho ukuthi impela abafuna abantu thina sazi ukuthi sihambisa umnotho masihambisa abantu eThekwini ngoba abafike nje bajike eThekwini bafike bayishiya imali eThekwini kodwa ke sinethemba ke njengoba sesihlangene nana beindaba mhlambe bazozwa kahle ukuthi kusetshenzwa kanjani kakhulu asithina lama taxi njengoba sithi sisebenza ngokubambisana sayisithi siyagaxana ngoba uyabuka nje uma ngabe abaseThekwini thina ngapha sibavumele njengoba mina ngiqhamuka nje ku association wa Clip River lapha eMnambithi ngubhe amangwane igama owakakhoza bazigaxana masuke zaseThekwini zizazobashiya labantu kufanele phume ezethu sibahambise futhi eThekwini nathi masifika le eThekwini sibuye futhi nabantu manje uma umasipala engavuma seThekwini
uyabona kuzoba nenkinga. Thina sibavumela abaseThekwini bazosuka abantu eThekwini basuke emoto zaseThekwini mabefika eMnambithi abasakwazi ukubuyela eThekwini ngoba thina sinazi imvumo. Besicela nje lo ukuthi umasipala weTheku akasilalele ngoba siyabuka ukuthi uma xoxwa akezwe kahle mhlambe ke akeke azame ke kuloku ke ahlele umhlangano oyispecial ngoba sizothatha igxathe liyaphambili ke ngoba nathi siyakwazi ukugodla amandla ethu ukuthi sithuthe umphakathi. Usihlalo wethu uthi kubhlungu ngoba sithutha abantu abahlupheke ngempela abasuke benesidingo sokuya leThekwini kodwa bazogcina bengakwazi ukuhamba ngoba phela ngeke nathi kumele ukuthi sixabane no Department of Transport kanti sisebenza ngokusemthethweni. Imoto nje kade zaqala sebenza abanye umasipala basinikeza imvumo iTheku alifuni ukusinikeza imvumo. Ngiyabonga. Angazi ngene bamzini angibonga ngoba indaba ibingelele uyithi inzima lo okuhlangana kwaMasamsana silezi inhlangano sisokela sikhuluma izwe lodwa sifisa umasipala seThekwini ayibhekisise lento uhle mazokhuluma nathi abe nolwazi wasibona ngathi nolwazi elihle ku-industry yetekisi akayibhekisise akahambe nayo ngoba imoto zethu mayisuka la noma sisuka kuphi noma sisuka eMlabeni noma sisuka eNyukhasela noma sisuka eGoli eThekwini ayangohlala eThekwini iyabisa abantu ithatha abantu ibuye maybe indawo yakhe igcwele usho ilokari yakhe eThekwini igcwele abantu ababuye uyasidida kamasebala thina esivela ngaphandle esilethe umsebenzi kuye ukuthi asebenze uqonda ukuthini lapho akasondele phela kuthina aqoke nathi anze into eright ehambisana nathi phela ngazenzeli inqumo nje zokuhlukumezana kanje thina kusithi ekusendlas sibona sihlukumezeke kakhulu ukuthi kwezinye imoto ezelithi ke mase expire nje uthola sibuye singasanalo lo mzila weThekwini ngoba uyena uvale ngale uvali imoto ebekade long time isebenza naye kubonakala kodwa kanalwazi la lento kahle hle manje ngalonto siyacela ukuthi akasize ukulendela ayiphethe ngayo asuye kulonto lesisebenzeni ngendlela efanelekile.